So khona into engayithinta ngizokhuluma ngalolu daba oluthinta le yansizwa leya elengelwa ilokhuzana private party yalo yabona okusho ukuthi ngicela ukuba negama nje ngizolisho nje lihlelekile for ukucover le yanto le yansizwa ene problem ye hydroxyl. We call the yanto yana a hydroxyl la khona scrotum siba swollen or siba or skhukhumala yabona, then we call le yanto leyana a hydroxyl. So le hydroxyl ya le yandoda ngizokhuluma ngayo but ngisalinde nje bethi ungena abantu ngisakhuluma and futhi ngiza nosizo khona into ke mina engake ngayisho ukuthi ngiyakuza umlaphi umuntu ungaqalanga aba consult ukuthi kwenzakalani kuyena. Ngiyakuza umlaphi umuntu uya consult even esibhedlela baya diagnose kuqala, even noma uyokhandisa imoto umuntu mayokhanda imoto engenayo i diagnose machine ezothi awidumise athi rev dumise angayidiagnose ukuthi kahle kahle kwenzakaleni ilaphi blockage la yenzekele khona bese yakhona ukuba oh le moto in mechanical problem yayo is somewhere there, then uzoba ne problem yabo. So nasesibhedlela kumele bakudiagnose kuqala ubheke ukuthi what is the cause of what such a particular STI or STD or disease. Without diagnose ngeke uzwazi udila na. So nala kumkhakha wethu kufuna umuntu uqala umhlolele before uthi ngiyamsiza, unless mawuzothi mawuconsulta naye bese uyangena esigodlweni bese uyacheck ngoba ngeke umsize umuntu ungabonanga ukuthi unani. Uyabona nje mina sengiyichecke yonke into ethinta le yansizwa leya yakabani yakamhlongo mangaphosisi, checka yonke into kokugula kwayo. Ingakho ngine solution, and I solution yami akuyona le solution le yabantu basemahlangeni. Uyabona abantu abasemahlangeni, le solution yami eyabantu abahlelekile, eyabantu aba understand story sabo, abantu aba understand impilo. Le solution ngoba khona into engayichaza ngomunye unyaka ngathi izinyanga nodokotela ngathi into eyodwa. Inyanga nodokotela laba be medicine abafunde medicine from school, they spend more than 7 years abanye baqhubeke futhi bafunde even though sebe doctor sebe specialize in stuff. Ngasho ngathi izinyanga nodokotela into eyi1. Umehluko izinyanga amathwasa in stuff nabo bahodokotela kodwa kwenye ilevel, kwi-level esiqhamuka kuyona thina abantu abamnyama esingenayo access sokuya ebhedlela kudala besizwa yibo ngamakhambi lapha nalapha ya izinyanga lezo. So lokhu kwaba medical kuyi-upgrade madoda sekuyi-upgrade yalokhu kwezinyanga. Ingakho naka medical kuba nama scientist azo researcher ngekhambi la noma isiphi isifo esisuke sikhona. Kunama scientist, ama scientist azinyanga because i-scientist yokuqala yayingafunde ngisho ukufunda, kwakuumuntu onesiphiwo nje, kwaukuthi into yakhe wayiphekeja kahle wayenza kahle yagcina ke isihamba ngalomkhakha ukuthi kufundele lokhu ukuze ukwazi ukunderstand kwenzakalani. Ama scientist ngapha izinyanga zangapha ifana nokuba ne tech shop emakhaya emaweni bese uzoba ne tech shop egateway noma emhlanga. Ibhedlela ziyilevel ephezulu yobunyanga. That is why even equipment ibhedlela ezisebenzisayo inyanga azinazo. Umuntu oyinyanga uyacabangela ukuthi
khona into engaphakathi isibhedlela siyakwazi ukuthi sikwenze something like ultrasound or whatever you may call it, babone ukuthi yini engaphakathi, ama fibroids u1 no2 u3 no4 bese beba nendlela bazokuhlinza kanjani bese beyikhipha leyo nto. Futhi ibhedlela ziyilevel ephezulu. Ngizokhuluma ngale sifo salenkunzi. So njengoba ke lenkunzi le inalenkinga ye-hydrocele. Njengoba kunalenkinga ye-hydrocele, yini eyenzeke kulobhuti lo before ngigcine ngesolution? Ngoba phela funa ngibuke mase ngiyayisho solution. Yini eyenzekile kulobhuti lo? Ubhuti ngizothi ukhethe umoya. Kodwa umoya ukhethe umoya from umuntu wesifazane. Wawukhetha. Shuthi uthathe isilwane somuntu wesifazane sangena kuyena ehlangene naye ngokocansi. Ubona ngani ukuthi ucansi wena umuntu onormal ekhaya? Ingoba indawo eaffecte kakhulu ilapha yakwi private part yakhe. Okusho ukuthi isanyo ukuthi impi iyalithinta ucansi. Njengoba ke ekhetha lo moya, uthema ungena lo moya, wenze njani? Waqale wamhabula umzimba wonke. Wazenza something like like a virus, something like ilokhuzana isifo esithathelanayo ngaphakathi, wamhabula umzimba wonke, yamudla lento umzimba wonke. Uthema imudla lento waseba nezinto engathi zizilonjana noma zamathumbwana noma ziyini, kodwa kwaba nobovu ngaphakathi. Mase kunobovu ngasebenzisa noma yipi process yokuphuma. Yaqhubeka lento le. Iyahamba yamudla emzimbeni, yamudla iyahamba ngithi. Iyahamba and lento izenza inyoka ngithi. Ngoba ingaphakathi umoya ohhabulile kumuntu wesifazane thizeni. Uyahamba yamudla. Uthema umudla. Waze wafika na kwi private parts lapha kwi scrotum. Uthema ifika kwi scrotum wabusu uyabhajwa. Nkosi yami. Ngenzela lensizwa ukuthi ifuna usizo ukuze ingahambi idlala abantu. Ngoba lento engichaza la yile kuyiyo yabe siyabhaja kwi scrotum. Ithebe ngabe ibhajwa lapho ngokuthi kubhajwa into ebihamba ewumoya eyisilwane eyinyoka like. Ithema ibhajwa lapha ya. Ikwabe sekwenzakalani bengabe sibhajwa. Akusaye phambili akusayeke emuva. Yabe isizakhela lona indawo yawo yokuhlala yayisiyahlala. Shuthi stakhile ke manje. Iyenzeka lethu uthola umuntu ukuthi uzohanjwa yinto emzimbeni, iyehla iyenyuka phathwe yikhanda, ezwe kuneqolo lana, ezwe izibhobo, ezwe into isingapha, ezwe kusokuhlunga igxalaba, ezwe kuhlunga umlenze, into ehambayo. Lento esuke ihamba kanjalo iyakwazi ukuhamba ihambe ivele komunye istakhe la. Mayise istakhe la akusadluleki, ivele kube neqhuzu elingaka kumuntu la. Liqine leli qhuzu leli. Liphuma ubovu leli qhuzu leli ngoba into istakhile akusadluleki. Omunye ivele istakhe lapho enyaweni enzansi, istakhe la. Ngoba isistakhile livele likhukhumala unyawo luthi. Omunye istakhe edolweni, wena wabona umuntu one arthritis. Yabo istakhe edolweni. So kunenkunzi lento istakhe kwi scrotum. Ngenkathi sinwebeka iscrotum, that is when lento mayisishintsha seyiba yi-hydrocele, because like siyavuvukala manje siyanwebeka ihleli khona ke. Njengoba ihleli khona seyizakhele idamu layo ke. Kodwa ngulibone wena likhona isizakhele isivele yakhindlu lapha kwi scrotum. Lento hleli kuyona yenzani? Iloku imudla ibuyilale. Uma isizomudla uzoyizwa kuba nenhlungu engathi khonto emdonsayo, engathi uyabona kunento eyenzakalayo lemzimbeni isiyamudla. Mayisimdlini ibisiyathula kuzothova isikhashana mase kuqhamuka ubovu. Obani ubovu noma yini ibeke kwaba nesilonda kuba nobovu lapho. And ubovu buyahlupha because bubuye buzenze bukwazi ukufaka amagciwane ubovu la bheda khona ubovu buyakwazi ukukhanda amagciwane akho azokwenza lento ekuphethe igqugquzeleke. So insizwa le
ihlelwe into ngaphakathi ewumoya. Ayikho ke inyanga kulezi inyanga ezigcwele umhlaba wonke ngisho phesheya kwelwandle nje eAfrika engathi izoba nomuthi wokukhipha le yanto kwiscrotum ibisi yaqala ilokhuza lescrotum mase siyabuya lo process yokubuya kwescrotum ngeke isenziwe inyanga. Mina pho njengoba ngithi ngifuna ukuyisiza lento ngizoyisiza kanjani kuzomene lensizwa le iqale yehlisa umoya kuqala bese njoba ngishilo ngathi ngishe court usuku umdinga ukuwina inhliziyo yejaji uyidinga sometimes ukudidisa umshushisi mawukuthi against wena uyidinga inhliziyo kammeli okumele uyabadinga labantu kusebenzisa into ebucayi kuyasetshenziswana kuyona kulesimo salendoda ngidinga ukuthi lensizwa ngoba anginazi into zokuhlinza umuntu kufuneke lento idatshulwe anginazi into zokuhlinza futhi anginayo license kodwa mangathiwa nginazi into zokuhlinza bengizoyihlinzela mina mangathiwa ngivumelekile ukuhlinza bengayihlinzela noma ngicela udokotela okwazi ukuhlinza ngithi la elokuzeni underground woza doctor hlinza lo muntu manje ukuhlinza umuntu kune process yakhona okusho ukuthi lensizwa ngizofuna iunderstand ukuthi ukulapha lento kumele kubanjiswane nesibhedlela. Mina ngizoyilapha mina kodwa kumele kubanjiswane nesibhedlela ngidingane esibhedlela ngidinga bayisike lempahla le uma sebeyisikile kunobovu obuzokwazi ukuphuma lapha ya kwiscrotum kunobovu obuzophuma uma ngabe buphuma lobovu lento leyisilwane lestakile mina ngizokwazi ukubulala yona lonto uma ngiyibulalile okusho ukuthi enkathi bemhlinza lo shosho ngeke azakhubazeke into engiyibonile engiyithandile ukuthi izinhlamvu leza zama testicles if I'm not mistaken zimkahle futhi ziphelele okusho ukuthi isexuality yakhe ayiphazamisekile because ngithe mangimcheck ngabona ukuthi ayikho inhlamvu ekuthiwa inkulu kunenye inhlamvu zu right. It's a matter of the process ye hydrolysis eyenzekile within the scrotum. Within the scrotum. So ngiyadinga umuntu ozohlinza uma sebehlinzile odokotela bathunga ubuyela kum ngipholisa lemthungo othungwe wodokotela lemkhiqizo yobubovu obugcwele lapha ya bazokukhipha odokotela bamukline bamelokhuza bamthishwe kahle ngamathishu bamenze everything icleanwe liyanto kubantu sidingani kubantu including to me abantu sidinga bayinikelele le yankunzi liya ukuze ikwazi ukuthi noma kuthiwa kufuneka malini ukuze ihliziyo ikwazi ukuphuma nami futhi ngoba I command this kwayimina ngizokhipha ngibonke kule yansizwa leya ene TV ene channel yayo ekuthiwa ithuleleni yabona ithuleleni TV nankaka ama channel esiwafunayo hayi ngamasimba agcwele ama channel azikembe sifuna ama channels akhathalela izinto ezibonakalayo akhathalela abantu ngempela le yathuleleni TV nale ya presenter yakhona ngisazi igama noma uDumisani noma ubani angisakhumbuli kodwa nje le yathuleleni TV I love it mina myself I love it ne foundation yabo thuleleni and stuff I love it because it deala nento ezibucayi umehluko lensizwa angifuni ukuyibona mina ithi yoquva kwinyanga because mangasihambe ithi iyodla into zenyanga ngeke yenze focol yonyanga ingaphezulu kwenyanga lento ngaphezulu kwenyanga lento angifanele inyanga ezifosayo zithi hayi woza ngizokusiza ngoba njengamanje baba sibeke u5 months futhi be right into umfana 5 months hayi umuntu uthi awusuza uhlale khona uze uphuthelwe impilo kanti usemncane umfana that is the reason why ngithi ithuleleni foundation or thuleleni whatever organization noma yini abayibiza ngayo inamandla liyathuleleni because ithinta lezi zinto angayithi lama TV channels amaningi alebele ukudlala icash man ngento engaphatheki nansi inkunzi ye channel lethuleleni. So that is why ngithi mina into ebaleke manje umphakathi uyadingeka na ucontribute kwayona ukunikela kulabantu nami futhi ngizofaka ngoba phela yimo shoyo ukuthi ayihambe yohlinzwa mayisihlinzile ayibuyiswe kimi
lo moya lo ostakhe lapha ya ngoba kukhona inkuzi malanga yesilwane lapha lesilwane sisitakile ngizodila naso mina mase bayithunge kahle odokotela kahle bayikhave kahle sizokuhlonipha lokho khona indlela esodila ngayo nabo ukupholisa umthungo umfana abuyele egemini hayi lo ngihambe yangapha kuthiwa ngizolashwa ngiyangapha ngizolashwa ngibuke kahle baba ngathula ngangena esigodlweni ngayibheka inhlamvu zakhe lezi azilimele zi right angakhanda ingane le yamuntu enjeya azilimele tshela mina UKing Bhaka. So that is why ngithi bafethu lento ayifuna ukujikajikwa kudlala hide and seek sesithi isikhathi ingane ihlupheka yehla yenyuka ithi inyanga zokulapha ihluleke endokulapha ihluleke lento even na umfana ngimcheckile psychological ulahlile ithemba lokuthi khona la engamsiza psychological ulahlile ithemba ukuthi khona isibhedlela singamsiza kodwa ngithi khona UKing Bhaka manje yena akangisize nje ukuthi aye kohlinzwa ngeke azalimali ngoba sengisibonile isilwane besomlimaza sengisibonile ekuthiwa kodwa uvele wenza ibizoba khona i-challenge here and there but ngoba ngikhona sengisibonile ngizokukhinya isilwane mina la engathi besebenza odokotela yabona i-surgeon yabo ilokhuzana izoba successful nangu umuntu wesifazane mos uyakwazi ukuhlinzwa ivagina inwetshwe mayine ekhanda elikhulu ingane inwetshwe ivagina bese beyidonsa uma kuukuthi ingane siphendukile ingane yabona isiza kambi noma isiyibridge bayakwazi nje ukumhlinza umuntu bamvule nje la imthungo lapha ya bamuthi qhuqhuqhuqhu yabona bese befaka bese beyidonsa ingane iphume wa iphume ingane ayikho into kuthiwa ilimele because odokotela they like bayifundele lento batrainiwe ukuyenza lento and nathi spiritually so bese basupporta futhi into engayifuni angifuni udokotela bengabesho lokho yena ahlangane nabangani bakhe asho lokho befuna usizo kodwa lento ukuthi uzogijima inyanga ehlenyuka yileni imkhumisa amasimbayo yile imkhumisa amasimbayo kogcina kugcwele into eziningi la ngaphakathi kuyena ezingazwani lento ingaphezulu akho bathandaza abangalokhuza lento sesithi isikhathi igula ingane yabantu kufuneka thina manje UKing Bhaka nazike into engisho ngangishilo ngathi wemadoda emhlabeni uNkulunkulu ukhiye ngathi emhlabeni baba odokotela mawubona udokotela mhloniphi udokotela baba ukwazi ukubhala incwadi ufuneka enkantolo abhala incwadi athi le patient yami ayikho eligible ukuthi inga-ekovela ecourt dokotela amandla kadokotela respect udokotela respect baba ungamthathi kancane empilweni yomuntu for ubuntu ke manje umrespect uthisha ukuvikeleka le respect iphoyisa you will never go wrong baba never go wrong uyadinga ukuvikeleka uyayidinga impilo nonqobo uyakudinga ubuhlakani ba respect labantu nabanye ngeke mina ngikugoqe mfethu mina ngisuka kude mina uma ngishila into I get bayazi abanye abantu ngilapha kwa workshop wayevele yahluma umuntu emotweni abekwe la mase ngiyasho ngithi hayi lo ngizomlapha lo ngizomvusa manje omunye afike ngithi lo ake niqalele imuse esibhedlela baqale baye komcheck konke ngifuna ukuyiverify ke manje from ngokwelokhuzana ngokwe medical point of view bamhambisa umuntu esibhedlela lo nje how angithi uyasibona inyanga mayigula nazo siyasibhedlela ufica silele embhedeni isantu kibheke phezulu angithi uyasibona amazigingwe yimoto uyificilele khona enye nje eyayihlinzwa ikhishwa malokhuzana ama goldstone la yini ama fibros beyikhipha bayihlinza bayinhlebeza la ngaphambili inyanga ehlonishwayo bayihlinzwa nje okusho ukuthi ibhedlela baba zisebenze ngisho inyanga izenza ingakana mayifuna ukukhuthuza wena when it comes to reality imayisinenkinga yona iyasibhedlela isibhedlela ngisho manje ngaphathwa ikhanda inyanga iyenza lo mbhemuso wayo ibona ayisebenzi lento ikhathi imthambithi uyambona sesibhedlela useyolaliswa inyanga babe inqwaba yazo zidla lento le zidla amaphilisi ama ARVs
ingangezi ngeliphezulu inqoba yenyanga kodwa zibhalance nje ngama-ARVs ngama-ARVs nje mangathiwa ubheka inyanga inqoba yaze ezidla ama-ARVs ungathuka wena bese uthi wena hayi inyanga yami namanje le nyanga yakho idla ama-ARVs baba yingaka ngithi mina ugoba lami uNkulunkulu ungisiza ngoba angiyikhiphi into engekho ngomlomo wami angiyikhiphi kodwa ukuphila ngomlomo wami mina mangivula umlomo ngikhipha ukuphila lesilwane esingene umfana lesingene kulomfana isilwane njengamanje ngithi fire kusona lesilwane esikulomfana esesimdle umzimba samba simpetula ngithi fire ngithi lesilwane lolusizi esishiye phezulu kwalomfana ngithi fire kusona kusho mina UKing Bhaka inkosi emhlabeni ngindodane emazulwini wena onyanya ufokofa thina sifuna ukulwa izinto ezinjena ke thina ngangilongo ngishwale nale mina and lo mfana ngicela ngilalele angaloku iklifi wayena asezozwa ngaye angithi manje simhlulele nje esisikhathi asizozwa ngaye akayisibhedlela manje mina ngizothi ngilwa nesilwane akayisibhedlela bengabe ukuthi imali ayihlangani kulungile phela akuvuli iaccount yakhe kaCapitec kade abantu beveza oCapitec la becela imali for athi umuntu ngilambile ngicela ngiphi imali balandeli bami ngithi ngathi shu nansi into kaCapitec nansi futhi ngalokho kuthiwa kuzovulwa whatever hey akavula uCapitec lo muntu vula uCapitec awenze ngathi uba ibusiness avula uCapitec oyibusiness ukuze bayingene imali bangathuka bakeCapitec sifuna ukufaka ukuze ahambe naye ohlinzo ukuze ngikwazi ukuhlala esilwane lesi ngoba ngifuna sibekezwe hawu nali party bo kube ngazuthi kushubile emhlabeni engathi emhlabeni ayikho hey izwa ngami futhi usizile ukuthi asibone because vele ukuhlinza into ebucayi kunzinyana kodwa ngiyicheckile leya izoba successful kuhlinzwa kakho show mina UKing Bhaka hawu umuntu onake kudlisa izinto ezingathi shu athi hayi yini into ezokwenza ukuthi scrotum siphinde sishrike back yini there is no nayikho into enjalo baba because lapha phakathi manje kuhlela ufeleba and ngisho ngaphuma ufeleba there is no way ukuthi sesingazishrinkela sona le shrinking yakhona sikwazi ukuyenza if sikwi normal size ngiyasho nje mina uzokwenza into ezoyenza umuntu athi umuntu hayi ngizoyisiza mina hayi ilumbe lapha kuhlela isilwane esiqale samudla umzimba samudla sambhoboza sabukhipha ubovu emzimbeni sayobhajwa sasidlula la sasingabhajwa nalapha kuanal ngemuva sasingabhajwa nakhona njengoba sibhajwe la nje manje ngaphambili ngisho abantu besifazane bayaba nezifo ecishe zibe nje umehluko ke akubi ihydrosis ilokuza nakho kukubona akubi hydrosil kuvele nje ngaphansi nje akhiphe amanzi angasile avele aye esikhathini sakhe ngendlela engahlelekile uyabona ivele kube nelonda kube nezidlidli lapha sometimes izivaleke ivagina yomuntu wesifazane mangabe sinje into ifikile kuyena iyenzeka kodwa ayibi njengali inhlanhla lomfana lo ukuthi inhlamvu lezi zakhe azilokhu aziphazamisekanga angikaze ngimbone angikaze ngikhulume naye ngicheke nje esigodlweni waphela ngathi mina nesigodlo esinzima kakhulu nokuthi uzoba right kodwa bezongilalela ngekuphela 5 months abhukhe iappointment ahamba aye kohlinzwa lapha yana bazoyithunga odokotela ngoba inkunzi imadododo kodwa abafana bami we bazoyihlinza lento bayishaya ithule ithi ngalokho babuza ipasi nespecial bese bethe nje siyahlinza sengishilo ngiyinkosi bafana bami ngiyinkosi hayi ngiyinkosi man leti yanginyanyisa because lo mfana mncane lo mfana ikusasa lakhe lisangaqhakaza lokuhamba egqiqa eshoniswale engabe yaqona luqonde nje ulimi qonde ulimi ayikho inyanga mhlanga eMozambique ayikho inyanga ezokhona ukuphinde ithi ngemithi izo le level ingaphezulu komuntu umuntu uentry level yethu le njengoba nje ukubone makuthokiwe ecaleni uzodila nelokhuzana noma yilodi lapha udile nomshushisi udile nelokhuzana
nomseshi yethu le ikwelevel yethu bukele hayi nokuthi uzothandaza lana wenze yonke into le cha umthandazo uzolandela funa everything must be on action la engathi manje khona kuthiwa yenzeke hey lemhlabeni ayikho into engenzeki kuphela umqondo womuntu othile nobuhlakani bakhe kodwa ayikho into engenzeki lemhlabeni angiphathi makuthiwa khona imali bafethu ngithanda ukuphupha futhi funa ukuthuleleni nalomfana bahlele bafike la ngeke lokufona mina ngithi hey wozani ngeke ngiyenze nginkosi phela ngeke ngilongifona mina ingakho namanje ngiphendula la ngoba into social media le ngiphendula la ngeke ngilongifona lokuthiwa hayi noking Bhaka usefonile sobona siyaya hey ngibhanke nenyoni mina ngikhuluma into eqondile into ethe befuna usiza umfana uzohamba la usizo la alukho lunye oluzoqhamuka usizo olungadluli la sisithi ukusebenzisana nemoya yasesibhedlela siyidinga la ho ngakhulu umuntu wakithi madoda sibhekile ngoba naku nje kulokuthiwa hayi ukucashi ingangiyibonga ithuleleni leya inkathi organization ngoba angazi mi foundation organization yini ngiyayibonga ithuleleni le kuthiwa nalama ama-channel akuscam abantu kwenziwa into enje ngabe liyaphila isizwe sikwazi ukungenelela for usizo waphela masibeke la indaba sekufuna singenelele for usizo ukuthi makunje kuzobasha ekuthiwa bekade kuyisilonda lesi sithe phihli singaphandle bengeke ngimdinga umuntu ozohlinza bengizosipholisa mina kodwa ngoba lokhu kungaphakathi and ngisibona isilwane ukuthi siloku simudla umfana sibuye silale siphinde simudle mase simudla hey ngishaya amaphilisi enhlungu awasebenzi mase sivukile simudla mase sidedela ubovu emva kalonto afethu papa yini ngithanda ukuphupha ngizophinda ngibuye ukuthi ngingene kabi la namhlanje ngoba lento le iyanginyanyisa because iwona umsebenzi ngabe sikhuluma ngawo ke lona ke hayi kodwa umuntu athi hayi khona into eyidumbe engizokuchatha ngalo izohlehla lento eyifoko fa ayikho lonto ayikho lonto umuntu ozokwenza lonto sibeke u5 months ngoba ngolokhuzana mase kuphela u12 months yonke iye end yemimoya isuke isekumele ilokhuzana imoya ivuselelwe iphinde iqiniso kabusha yonke imimoya ngakho maku December abantu basuke bengasalawuleki bendiza bezana ngoba imimoya isuke nayo sekwama holiday awo isizovuselelwa kade isebenza unyaka wonke imimoya into efanayo le into ethe ukujula kuyona ke yokubhato umlonto le cala ngakufakela nangisikisi kufanele uzosinda bezolalela phela bezolalela papa yini ngithanda uri